Igama kuphaka isibongo ngoba kanisama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi into kuphaka udakwe yini? Ingwele phuqa imizi abafokazana ngothe lodwa labetshise. Ithuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini uqama uxakile. Kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Kumafavu ke njengeda ngabane kunokugwadwa obhathwa ikhulu. Kuvuka amakhanda khanda indlondle namakhanda amabili elesithatha lenkosazana. Ngathini mina? Bathini bona? Kunjani makunje? Elamanqamuke namhlanje. Empilweni ke alikho ilanga elingafiki. Empilweni alikho ilanga elingafiki empilweni. Ngeke umbone ogobela wakhe kunguNkulunkulu enqotshiwe. Umsebenzi wami mzwane ngibeka kuthiwa King Baka. Umsebenzi wami kwaba ukuthi ngiyolwela abantu iziphi zabo abazaziyo nabangazazi. Mzwane ngibeka. Umsebenzi wami mawungangivuse ebusuku uthi King Baka yini umsebenzi wakho? Umsebenzi wami ukulwela abantu iziphi abazaziyo nabangazazi. Ukulwela abantu abangithandayo, ukulwela abantu abangangithandi, ukulwela abantu abangaziyo, ukulwela abantu abangangazi ngoba yonke into yenziwa spiritual. Zingihlukumezileke izinyanga zonke ihlangene zingafuni ukungilalela. Ngithi awukho umcimbi ozoba khona ubese Moses Mabhida osukile namuhla kuthiwe kufika isilo. Uma sebebonile ukuthi iscam bazozama ukuzenzela eyabo imicimbi bese kuba nesiphithiphithi emahona. Ngiyanibingelela nonke nike ningenayo. Ngiyanibingelela nonke nike ningenayo. Abangibizi king for nothing. Inkosi emhlabeni indodana kaNkulunkulu emazulwini. Akekho umuntu engangamlwela izimpi zakhe. Abantu abaseba parliament mina ngingabalwela ngibanqobele zinzima zinjalo bephakathi eParliament ngoba asisebenzi ngamandla, sisebenza ngokubuka lapha. Njengoba ngikwazi ukubhanga zonke izinyanga ihlangene ngamakhanda ngayimpintshele ekholeni, ngathi lento enikhankaselayo nonke nina ukuyiposta ayikho. Ukuthi nisebenzisa imithi, ninogobela, niyasabisa, mina ngeke ngisabise mina. Imini ingcwele. Ngoba mina ugobela wami uNkulunkulu ngisho zingahlangana zibe 1 million ndawonye inyanga, as long as mawudumisa ugobela wasemhlabeni ngekulunge kumina mfana wami khohlwa. Into engiyishilo angisoze ngayijika into engiyishilo ngoba into engiyishilo ayiqhamuki la kumina emqondweni. Into engiyishilo ngilande esigodlweni esiphezulu le emidilofu edamini. Noma yini esishiwe khona ngeke izibe khona. Ngeke izibe khona. Sengibatshela ukuthi into ezokwenzeka namhlanje kugxothwa mina. Ngeke mina ngithi ngigxothwa kuKing Baka ngiyingqwele ngiyindlondlo. Kube kuno 17 ogxothwayo somewhere futhi. Ngeke ngiyenzeka lokho. Kuthiwe sima kanje angimi nenyoni mina. Khohlwa angimi nenyoni mina. Ngeke ngithi ngigxothwa kuthiwe khona omunye umuntu abafake lento eyenziwa kimi. Namhlanje kugxothwa mina ngo12 ebusuku. Kugxothwa mina. Ngishigusha sengilithengile nanti emotweni. Uphi ngicela ningithathele lapha ya igusha nilibeke lapha engadini. Shigusha sengilithengile. Ngeke ngithi ngigxothwa mina kube kuthiwa khona omunye ogxothwayo kanti kuyadlalwa lana. Kanti kuyadlalwa ngepower. Dlalwa ngepower. Ungadlala ngayo yonke into, akudlalwa ngepower, akudlalwa ngabantu. Ngoba abantu bahamba namadlozi ayinkinga. Umehluko kubantu bona besenkingeni abakwazi ukucommunicate namadlozi abo. Begcina bethi bayalungisa abantu kanti sebedlala amaqola.
amaqola wayiwona angakwazi ukuyihlolela, amaqola wayiwona angakwazi ukubona isikemu siqonde ngqo noma sengiwatshela. Bengizo understand abakuthiwa inyanga zichaphazeke kanje, kodwa ngibatshelanga yini nje lento ebisiyenzeke ehholo ke, ngoba manje mabhida kusayiwanga basebenza into engishilo, basebenzana basebeshona ehholo, babefika ehholo cabanga kususwa abantu bahanjiswa ngeenyawo ngoba nabantu babuye babhayize laba abenza ngenzondo, abeza ngenzondo athi umuntu mina ngisupport umkhulu wami umkhulu wokunuka yini umkhulu uhlumezeka umuntu lokuthi usupport umkhulu wokunuka lokho uhlumezeka umuntu abanye ivuvu ezingaka inyawo i-distance from workshop to not beach ngenyawo lokuthi umkhulu sibizile lokuthi umkhulu sibizile. Lento mina iyanginyanyisa lento ngoba manje abantu bayigaxelisa bona sembalwelile ngaqeda. Ngibonge kulaba bandla uNkulunkulu anibusise nani enanizovota eningizwe nangavota nini ebenzosuka ngathi wasukani ebese ngithe ngasuke nangilalela ngiyabonga yini eyenzeke namhlanje before ngithola inkulumo yami. Into eyenzekile basukile abantu ngeenyawo baya eNorth Beach e-OCC Olive Convention Center. Makufikwa khona u-event organizer wavela phela emahlweni, mabengena bebuza kubanikazi beveni kwathiwa iveni ayikakazi ibhukwe. Hawu i-sound system akakazi ifike. Lezi inyanga ezimemezayo hambani khona azikwazi ukubona ukuthi zidlala umfana omncane omngaka azibona idlala umfana omncane ongangothi nametshisi. Hayi suka man cela ukuhlala phansi ningixolele bandla angithethi siyazwana, kodwa ngiyacabanga ubhukha iflight ngoba ukholelwa kumuntu okubizayo kanti uyokuxhaphaza uxhaphazeke naye. Sebemsorry manje phambi kwabantu, ngizonikhombisa manje lawo mavideo la. Mase kufikwe le sekujaha umfana manje useyakhuthuza umfana, sefuna ukushaya umfana, sekuthiwa ka umfana uzokhokha imali, uzokompetha kanje nomfana ngabe usizokuwena. Nize niphikisane ngiyayifuna imali yami ifike kanjani lapho ngoba uyinyanga wena. Lento bekumele uyibone, mawungayibonanga vuma ukuthi amandla wekho bekumele phela ungilaleleke. Mina ngiyinkosi mina gobela uNkulunkulu mina. uNkulunkulu angisoze ngashintsha, akekho umuntu olemhlabeni ongathi mina ngugobela kakhe ngibhaka fuck off. Akekho umuntu ongasho leyo nto leyo. Akho awami ugobela uNkulunkulu, ayikho into engangayilwa. Ngisho izimpi zakoParliament, ngisho izimpi zasemaTaxini, mina yakwazi ukuzilwa mina ngoba angibhayizi, ngibheka isiphetho soba njani mase siyosebenza isiphetho. Angibhayizi mina Hibu. Angibhayizi mina. Cha, namhlanje ngicela ukubonga uNkulunkulu. Yenza ukuthi mpheza.
cela uyenza kude lento yenzayo uyangiphazamisa. Namhlanje ngicela ukubonga uNkulunkulu. Ngibonge amandla wonke asemanzini. Ngibonge ukugobela wami onguNkulunkulu. Ngibonge ngezinto nami bengithi mangitshelwa kuthiwe zinjalo. Ngifisa ukubuza ukuthi iqiniso ngempela yilelo, kodwa ngokuthi ngifundisiwe ukuthi angiphikisi base kuphume umyalelo ngokuthatha unjalo. Uma ngabe ngizokhuluma la ngitshela ukuthi kuhamba kanje ngingawuphikisa umyalelo. Bangangikholwa abaningi, bangithuka abaningi, kodwa bengudlulisa kunjalo phezulu kweinhlamba. Abanye kade ngibavikela bebengithuka, kodwa namhlanje wonke umuntu uyawakhumbula amazwi ami. Abanye bangicibe ngemkhonto kwayikona ukuthi ayizweli. Abanye bandla bazama ukuyisabsela ngendlela yabo kwayikona akuzweli. Ngiyacela bandla nangelinye ilanga amakhona umuntu ucabanga ungisabisa ngabe ungisabisa, angisabise ngihlobo. Namhlanje ngicela ukuthi ngikhulume kakhulu ngoba usuku lami lokugcotshwa njengengqwele. Umcimbi uzophela ngo-12 ebusuku. Bonke abanomakhandakhanda, nawo ungenawo kodwa one-show uzoba nawo. Ngicela ngenhliziyo ube kunye nathi ngo-12 ebusuku. Nawo ungenawo makhandakhanda kodwa une-show ukuthi uzoba nawo, ube kunye nathi. Sobesila umehluko masesenza thina esinomakhandakhanda la, wena ngokwazi ukwenza la ukhona ngoba unawo. Kodwa ke ngenhlanhla ngoba 30 October siya lapha edamini. Niyabona ke njengoba nginqotshwe lento ngizonidlala amavili, ngicela unitshela iqiniso njengamanje. Sizwana. Njengoba ngithe ngigcotshiwe emazulwini, uma ngabe kunqotshiwe ngoba kunqotshiwe namhlanje balweliwe abantu, abaningi basindile kodwa abanye abagaxilile iskemeni, kodwa abaningi basindile. Njengoba kunqotshiwe after lo yamcimbi esiya ngqo kulamandla angitulikela yonke into nanginqobelayo yonke into, mase kiwa ngqo mhla ka-30 wonke umuntu lapha afuna kabe khona. Wonke umuntu ongithandayo ongangithandi, okade engakholelwa kumina, okholelwayo, okuyoshaya utete sayikholelwa. Lalela wena obungakholelwa, sibonga uNkulunkulu ukuthi usefike wakukhanyisela, wakhonyisa ngawo wonke ama step ukuthi nansi inkosi yakho. Ngomhla ka-30 October siya lapha ya uyobe umakhandakhanda u-6000, kodwa ola lonke bengikulevel 6, kodwa after ukulwa nezinyanga zihlangene ngithi ayikho into ezizoyenza izinyanga. Akufani nokuphikisa umngani wami, akufani nokuphikisa umuntu osebenza naye. Mawuphikisa izinyanga, abantu abadume ngokuthi benze izinto zenzeke, abantu abadume ngokuthi bavule izinto zabantu, kodwa kwavaleka into yabo namhlanje. Kwavaleka into yabo. Uma kuvaleka into yabo, boyivula kanjani eyakho ngelinye ilanga behlule ukubona into yabo ukuthi izovaleka. After edamini shuthi singathi as from umhla ka-1 November umakhandakhanda uzonyuka ube u-7000. Bengimele unyuke namhlanje ngokwengqinamba nje makunqotshiwe amandla ayanyuka kakhulu. La mandla obuwazi izolo akusewona la obuwazi izolo, anyuke kakhulu. Bekumele unyuke namhlanje, kodwa ngoba bafethu ngiyofa ngivuka nani, ayikho indlela engathandazanga ngaze ngenza ngisho imhlatshelo, kodwa kuthi umhlatshelo. Uyabona mawafunda iBhayibheli zo understand umhlatshelo. Mina kumhlatshelo mangwenza ngiwenza ngemvana umhlatshelo mina. Ngiwenza ngemvana. Awukho omunye umhlatshelo engikwenzayo ngiwenza ngemvu igusha umhlatshelo mina. Ngiyenzile imhlatshelo, ngincingela nini ukuthi kunganyuki namhlanje ngampela futhi. Ngoba baningi abantu manje esebesijoyinile and abasithandayo abangasimakethi ekade besithuka besingabazi, kodwa ngicela sibamukeleni enhlizweni, sibamukeleni nenkinga zabo abafika zinjalo, sibamukeleni sibanqobele inkinga zakhe njengoba nani ngizonqobela nonke. Singabe sisabheka manje usibani wake wathini kwakuthekeni, iphase esidlulile, igabe bekumele ngidlule kusona ukuze kucace ukuthi ngingqwele. Manje bonke abantu abaqhamuke ezinyangeni ezahlukahlukene asibamukeleni.
ngiyonilwela abafowethu kumnyama kubomvu njengoba nginilwelile manje umakhanda ngeke unyuke manje uyozunyuke ngomhla ka1 kuNovember la uyoba khona u7000 ku7000 awusoze wanyuka from lapho ngoba nami ayikho 11 spiritually engale kuka 7 ingakho mawulandela kahle even iBhayibheli kukhona la kuthiwa khona yini imithetho eyisikhombisa noma yini isikhombisa noma amazwi ayisikhombisa leyonto isho amandla ukuthi ukulevel bani kodwa ngelinye ilanga ngiyonixoxela imfihlakalo yasemazulwini ngiyonixoxela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ukwazi ukuthi mawuthi uNkulunkulu ungayitheorize ungayenzi lento eyenziwa abantu nabafundisi athi umuntu uNkulunkulu uthi uNkulunkulu engayishongo leyo nto mina ngisho ngafika manje ngangena esigodlweni ngabuza ngizoyithola impendulo yakho ingakho public iyaqala emlandweni kube khona umuntu okwazi ukuhlola public ukuthi lento ngeke iziyenzeke ngamuzwa nje omunye ethi hayi ukhe ngibhaka nami ngamtshela uzokwenzeka mfethu akudlali la asidlali umacashelana la yes ngayizwe inyanga idlala ngaliyonto akudlalwa ingakho mina eyami into ithi awukho umcimbi ozoba Moses Mabhida ngomhla ka30 September la kuzofika khona isilo asikho isilo esizofika iscamless uma sebebonile ukuthi scam bazofuna ukuzenzela owabo umcimbi ewolo bese ngithini mina ngithi kunesiphithiphithi esizokwenzeka isho njalo into lena engakenzeki esuke izokwenzeka cha angizile bahlonishwa nina besilo angizile ukuzokhuluma kakhulu kodwa namhlanje ngizele ukunikhombisa ukuthi nje wasila namhlanje sisukaphi ngiyabathanda laba abathi King Bhaka beke lo mcimbi wangababikho eMoses Mabhida waba nenkinga ngiyokuvuma ngalelo langa mfethu asikho isikhathi esingashayi ngisacela ukunikhumbuzisa noma kuphela unyaka uyawukhonjizisa kusukwapi khona ivideo engangayenza eyayithi manje unjabulo Ntuli namhlanje yabo maningi amavideo engiwenzile njengamanje ngifuna ukuthi ngiwadlale ngokuhlukahlukana kwawo lamavideo khona uzo understand ngicela nje ukuthi wonke umuntu la a relaxe usuku olukhulu namhlanje idatha lakho nalo uNkulunkulu aze akubusisele nokuthi ube nawo amadatha kuvuleka izinto zakho amadatha angene abe maningi ngikhulekela ngisho idatha namhlanje ngicela ukuniassurisha ihlezi ishiwa lento as a theory ngithi mina ngeke umbone ogobela wakhe onguNkulunkulu enqotshiwe ingakho wena othi mina hayi iyonqobela inyanga yami ngithi kuwena ngizibhanqe zonke lezi inyanga zenu cabanga lezi ezizaduba ngayibhanqa zonke ngqi ngayivalele khonini lapha ngathi bafana ngeke kube khona umcimbi ngathi nihlulwa yini ukubona ngicela nikeze mina lapho ngifuna ukuvulela abantu manje nikezani mina manje madoda yabo ayile eyokugcina le ngicela le nenye yabo ngicela le nenye ivideo ngicela nikeze mina lokhu ivideo madoda ngizozenzela mina manje lento eningizela wona nje angiyiboni nididekele nje ingakho ngithi basawabheka lamavideo ngoba ngithi bengabe singena la asihluphi ngokucupha siwabheka nje random ukuthi asukaphi ayapi siyawasibheka lapho khona lebe siyenza lungelo nawe la ivideo manje sibheka nawe live ngicela leyo video leyo please yabo ngicela ninike leyo video manje ngoba siyasebenza manje and ingakho ngithi ngiyanithembisa ukuthi ngiyonilwela
kusuka namhlanje kuze kube ngunaphakade. Ngiyacela bandla nini nomakhandakhanda. Azikho ingqinamba zikamakhandakhanda ngelinye ilanga ekuyothiwa ziyaxaka. Ekuyothiwa ziyaxaka. Ingakho kukhulunywa ngamanzi. Makukhuluma makhandakhanda kukhulunywa ngamandla asemanzini. Amanzi indawo engcwele. Ingakho noma yinini mangithi manzi ngiqonda ukuthi angiyanga phansi kwentaba, angiyanga phansi kwamadwala, angiyanga emahlathini ngayofuna amandla. Isemanzini, amandla asemanzini, amandla angcwele, ngoba vele inqwaba yenu banamandla amanzi, yabona, banamathongo asemanzini. Manje kwathiwa asisekho isidingo sokuthi ngiphinde futhi ngilontshelwa ngawo. Ofuthi nje ngizokhuluma ngemabhida manje ngizokhuluma nginikwe le, ngizokhuluma ukugcina nginikelwe. Ngoze ngikhulume nini futhi ngizokhuluma ngelanga engizobe sengigcotshwa ngalo ukuba ingqwele. Yabo, ngigcotshwa nini ukuba ingqwele? Ngiyogcotshwa ngomhla ka-30 September ngo-8 la ngiyobe ngikhuluma khona ngithi ngumfuka makhandakhanda madoda inyoke namakhanda amabili elithathe kufasana, ngiyobe ngithi ngathini mina, bathini bona, kunjani makunje, ngiyokwenza nini lo, ngiyokwenza ila sisuka khona ke lapha. Zonke izinto bekade ngizisho, zonke izinto bengizisho kwale, noma sengibatshela sengithi awukho umcimbi ozobe ulapha ya bangafuna ukungikhola nanti 30 September foko. Awukho umcimbi oseMoses Mabhida mhla ka-30 September, awukho. Bangayiduduza nje masebebonile iscam sebesenzele yaboke mhlambe emahholo ke imicimbi sebeyiduduzayo, kodwa lekuthiwa useMoses Mabhida kofika isilo into engekho iscam leso. Sura yini ukubona? Ngicela bonke abantu ekuthiwa madoda bayavota, bavotela indaba ukuthi kuthiwe khona inyanga ezowina. Wabezwa khona kuthiwa inyanga iyavotela. Inyanga zanamhlanje seziyavotelwa manje. Kanti uphakamiswa idlozi lakho, aphakamiswa uNkulunkulu, aphakamiswa idalo. Usuvotela abantu nje kuthiwe vote ngemali yabo abantu. Labantu ekumele bona ubasize eyinkingeni namhlanje ukuthi abafake imali basikemele. Asuka. Nginyanyiswa ukuthi ekuqaleni bengazi ukuthi inyanga ziyakwazi ukuhlola, kodwa le nto ivele yaveza obala ukuthi inyanga zikwazi ukuhlola, azikwazi ngisho ukubona into ekhona nento engekho. Abanye baze babranda ngisho imoto, abanye bavela kuma-poster bheka yini ngivoteleni, kuvotela kuyini vele into engekho, awukwazi ukubona into ayikho. Hayi, fokofo man, fokofo man, into engekho. Wemadoda, lezi izinyanga zonke ziyimpatha ngoba manje abantu bayalwa, balwela imali yabo. Kade ngibatshela umhlonipho umuntu bengabe negama elithi king. Igama elithi king ulihlonipha baba, igama elithi king. Njengamanje ngizonidlalela ivideo yokuthi bathe bese bebalekele ehholo, kwafike kwenzakalana ehholo. Uvala ke loyo ke. Ngeke phela madoda kungcwatshwe, kwami kugcotshwe, ngiyagcotshwa ngapha nenyoni yagcotshwa ngani, ngeke kwazi kwenzeka leyo. Senginidlalela ke manje into eyenzeke lapha eOCC. Nansi ya. Nibuye kahle. Interview mfowethu. Ozomhlala umbuzo. Athethe yimina. Ozomhlala mfowethu. Awunobhada nawo khona mfowethu. Ingaba unganika uspokesperson wakhe. Spokesperson akeke zombuzo. Interview. Ora na imala bangena interview mina. Malapha ngoba mfowethu ekugcineni ama-answers kufanele aphume. Sanibona nonke lizwe lase-South Africa njengamanje silana endaweni yase-Olive.
Olive Center, eConvention Center, la kade kufanele kube nomcimbi khona kade kufanele wenzeke. Njengamanje ngime nayo uDr. Makaza okuyena akade umnikazi womcimbi. Sifikileke njengamanje njengoba nisibona silathele simanzi ngoba into esiyenzakalile as understand nathi kwenzakalani. Kahle kahle lento sekuyacaca ukuthi scam. As you can see outside izinyanga zigcwele zimile ngaphandle izinyanga zigcwele laphana nazi izinyanga odokotela obaba abadala omama ogogo abahloniphekile bamile ngaphandle nanka amatekisi akhona abantu basuke endaweni ezehlukene. Njengamanje nayi indoda kade lokuthi kuvotele yonke indawo ngifuna ukugeza igama lami ndoda zikhulumele kwenze njani. Sibingelele kakhulu esizweni uDr. Chobani Makhazi. Sixolise kakhulu esizweni ngokwenzekile. Maningi ama-challenges siyesahlangabezana nawo. Sihamba kule ndlela. Kuningi kakhulu but ngizosukuma nje nokuxolisa kakhulu esizweni kukho konke okwenzekile. Sisazama ukulungisa isimo njengoba siqale sayibeka emabhida. Yala ukuhlala emabhida yanqaba because of ama-challenge athile. What challenge? Kade sihlangabezana ama-challenge. Ukuthi enye into esifunayo ekugcineni abantu imali zabo. Imali zabo abantu abavote ngazo ekugcineni abantu njengamanje kunabantu abathi lento iKhehlelezi rekiyona. So njengamanje ngifuna uzogeza igama labantu igama lami nanokuthi imali zabantu abalokuzana abantu imali abakhokhe ngazo njengabantu alikhokhelwanga njengamanje Olive Center why lithi nina kune-event ekugcineni alikhokhanga and wena ufikile la wafika ngemoto yakho waphuma wahamba ubuya ngemoto engayaziwa ukuba angezanga lokuze namajita la ngaba utholakalanga. Ngisho ke chaza ukuthi yini kwenza ukuthi ubuye ngemoto engayiyona njengoba sesizokhipha emotweni enye kungayona yakho. Yini kwenza njalo? Ngoba njengamanje kuyaqala sobala scam was this. Bengasona scam. But izinto eziyenzeka la siyabhekana nama-challenge. Ngokuthi abantu ade besithembisa ukuthi bazokhokhela ihholo i-department ye-tourism ayikwenzanga lokho. Sithe sesiyifonela bangene ey'ntangeni ukuthi sicela bezokhokha. Kuye kwaba khona ipolitiki eyenzekile. Namanje ngiyaphinda laba bonke akade bevota uVodacom uzokwenza isiqinisekiso sokuthi iy'mali zabo ziyababuyela ama-airtime abo. And then abathenga amathikithi uyakwazi ukuya eSpar uyolanda imali yakho la uthenge khona ithikithi bakunikeze imali yakho back. And then izobe seke senza isinxephezelo sabo bonke abakwazile ukufika la. Tell people it's a scam. Say it. No, akusona. No, if it was a scam, tell people it's a scam. Say it. Tell them it's a scam. Tell them it's a scam. Tell them it's a scam. It's a scam. Speak here. Njengamanje sicabana nabantu thina sabanye esilandelayo uyababona obaba abangakanani abalapha nabathembekile abalapha bonke labantu bazele into yakho ekugcineni ihholo alikhokheliwe wena uzofuna ukukhokhela ihholo manje uthekthini into izongena ngo-8 o'clock ngo-8 o'clock akuna sound akunalutho kwenzakalani kahle ngoba isound ufaka isound akakwazi ukuyifaka. So wena ngenza indlela ukuthi i-event esekhona ngo-8 mina into ade ngizama ukuyenza njengamanje nawe ngaphansi sengisho ukuthi i-event ikhona ngo-8 usho kanjani angithi njengokuthi wena abantu bazothola iy'nxephezelo zabo bayithola kanjani iy'nxephezelo yini esigaranta ukuthi iyezenza ukuthi abantu bathole iy'nxephezelo bayithola kanjani? Mina kodwa eyami namhlanje yami ngizolala ngiyitholile eyami ngoba phela ngibe yisitima ngifundile phela mina ngithi ngifike ngazosayinisa mfowethu khuluma iqiniso wena wangisukela ngithi yimina ngafika ngacela ukuthi ngicela ukuvotela weza kuphi la wenza khona kumina bonke abantu sasibamba ngafika ekhaya esigodlweni bazongishaya esigodlweni ngizoshaya esigodlweni mfowethu yabona njengamanje senza amaposti sasitike ey'motweni sabhotisa abantu satshela abalandeli bethu ukuthi ababhote abantu bashiya izinto zabo yonke leyo nto ukuthi soyikhava kanjani. Uyazi dokotela kwesinye isikhathi kunezitha zethu ey'jabulile manje ngoba kunezifika ezibukana nalo msebenzi ngomunye wabantu ekade ngibatshela even ukuthi kwenzekani omunye wabantu akade bengibonisa ukuthi wena wena yokuclaima manje imali kaVodacom awukwazi ukuclaima imali i-event ingahlalanga. Nomholi kunama-rules right. Into eyenzakala South Africa as you can see sizama ukuklarifya la umuntu oyena obamba abantu now imoto abahamba ngayo manje ngene nansi njengoba niyibona imoto abahamba ngayo
So you must watch out next time. Imoto le enye futhi akufike ngayo kuyashintshwa imoto. As you can see efike le moto bafika la abantu njengamanje into eyenzakalayo ngifuna ukugeza igama nangu munye abahamba nawo and then spokesperson wakhona nangu nawo spokesperson lesasimintaview ku Facebook siminterview so njengamanje thina sisazama ngayo yonke indlela ukuthi mangisuka la abantu ngifuna assurance igama lokugcina lokuthi ekugcineni kufanele kufundwe lento ukuthi inyanga akudlalwa ngazo even though singafundile but ekugcineni people must learn a lesson ukuthi akudlalwa ngazo if it means kufanele aboshwe njengoba ngishilo ngathi I will make sure uma uvotile you are allowed ukuthi uyovula icala le-fraud mina myself ngizohamba ngiyolivula manje and ngizobe ngihamba naye and I will make sure ukuthi leyo nto amaphoyisa ayayiphusha ngizoyenza sure ukuthi uyaboshwa and nani nivula wena ama-case because lento le isifundisa ukuthi abantu they are using our names and basebenzisa inyanga ukuthi inyanga ngoba azazi lutho in so njengamanje kufanele bangaphindi lento bayenze sikhuluma nje sithukuthele asinandaba nokuthi sizazothini or what but we are trying to clarify lento ukuthi it was not my event nami ngazisigodleni ngalanda esigodleni into yayise-ICC yafika yalontshwa khona kuno-Dr. 3 seconds bekhona bonke befika yalontshwa i-ICC ngahamba ngaconfirma ngayilandela khona ngabuza ukuthi ngempela is it a legit thing yinto evalid yini but yinto ekhona thina saqala ukwenza njani ukuthi sikhona sisenze lento ukuthi sicela abantu ukuthi basivotele but otherwise nangu umnikazi we-event yena umuntu oclaim imali yena umuntu okufanele avulela icala ele-fraud ne-theft because njengamanje i-fraud lena futhi i-theft thina sisikeme ukusebenzisa amagama ethu but-ke mina on my side ngiyolivula icala ngizoyenza sure ukuthi yena uyaboshwa phakathi phela akukho okunye futhi umthetho kumele udlale indima yawo because nabo omama laphaya nabo abantu bathukuthele bagcwele igate manje lapho baba bamile lapha yabo so siyabonga kakhulu njengoba nibona sisabona ukuthi igama lokugcina lizothini but solala sin-updateile ukuthi kwenzakalani yena uthi umcimbi ukhona wabethu sondela mfowethu sondela nangu spokesperson engangimi-interviewer ku-Facebook chaza ukuthi kwenzakalani baphathi number 1 ngizocela ngiqala ngixolise kumkhulu uKhehlelezi ukumthola number 1 akubanga lula waye umuntu vele ongakaza volunteer even to attend i-event even to sign ama letters asasiwathumela nginawo wonke ama records akhe uye wayimela into yethu even ithukwa okunamhlanje uphoxekile uqamba banga ngiyabonga nanokuthi ungivumele ukuthi bangivulele esangweni I know ukuthi uqala wangathanda ukuthi ngingene ngaphakathi uMT Manyoni lo bengiqashelwe uku-advertise i-event nanokuyikhulumela i-publicity no dokotela angengiqamba manga I'm only 2 months angangazi ngikhokhelwe lutho everything besazi ukuthi at the end of the event ikhona imali ezikhokhelwa yona I don't know ukuthi abanye-ke bakanjani but I've never received any payment and ukumthola udokotela I used I don't know whether I should put it on live. No, it's fine. It was very hard ukuthi nokumthola ngize ngasizwa ukuxhumana nobaba uMkhe entuzuma okuwumuntu esisebenzisana very honest esine long relationship naye. So right now we never knew ukuthi i-venue is not paid up until I was alerted by abantu bethiwa kunabantu abakhona and the venue is not paid. Who was supposed to pay for the venue? That is the first question engibuze sengina because I was in charge of the payment. According to my knowledge, umuntu obekumele enze sure ukuthi ama-payment adami baba ungema is the treasurer? Yes. So you must step aside. That is why you say how are you? That is why ngifike ngathetha good, thank you. Yes, because I didn't know what caused ukuthi kube khona no ngicela ukuqeda because I know for sure this is sensitive. So now that is why ufika kwami ngithethe ubaba ungema it's because I know him as a treasurer of the organization, every organized event
and I never knew up until ngisebenza mina kwaze kwaba u4 namhlanje sorting out zonke izinto, even communicating nama-artists. I never knew ukuthi there is a booklet kuthiwa kune-venue engakhokhela until ngizwe kuthiwa kune-venue engakhokhela. What about the sound? Bengazi ukuthi i-sound ikhokhelwe according to knowledge ebengiyitholile ibithe kukhona umuntu oyilethile i-sound sesi-right nge-information yakho. Bakuphezulu wena umgcini imali esi-understand ukuthi imali igcwele esikhwameni. Kwenzakalani na indawo ekhokheliwe? Kwenzakalani? Hayi bathi nani ke madoda masenimkhuthuza senenza icala ke nani awulenzi icala phezulu kwecala baba mawusumkhuthuza nje sekuyicala lelo baba balekile ukuthi umthetho wazi umuntu nje waqala wamkhuthuza umuntu uyambamba umuse emaphoyiseni awumshayi awumkhuthuzi awumsabisi ngoba okwenzayo usuke nawe sewenza icala seningafike nivalele lobabili ngoba angayivula manje case athi bekukhona imali yakhe engaka uvule isikhwama wayithatha makubuka ivideo kubonakala ngempela isikhwama usivula alengathi ke udokotela ephuma emnyango thize le negama yokulethe alengathi ephuma ke engena emnyango ngoba phela uyena obehamba emnyango abuye athi bamthembisile kodwa mhlawumbe sinjoba uthola ukuthi kube nengenaba nje igcina ngithi mangifika ugcina kuthiwa iziveli azakwazi ukukhokelela we-post ticket la web ticket pro kunomuntu ohlonipheka kakhulu isilo meaning umuntu uma kuyi-post usho ukuthi uzoba kanjani uzoba khona ngisebenzisa isilo nini ukuthi ni-advertise ngesilo isilo si-aware ngale nto le ufuna uyikhulumele njengamanje makazi khulumele ngoba ngiqala kwayilela ukuthi ngizosebenzisa isilo entene nje isilo yini si-aware ngoba ngathi ngikhuluma nawe wathena isilo si-aware ngifuna ukubuza ukuthi ngithema ngishaya le nto le online ithi ngiyaklika ngabona ngivele i-post enama-artist nesilo isilo siyayazi ukuthi nisebenzisa igama lakhe ukuhamba ninokho abantu iy'mali zabo sikhulumele phezulu ngoba manje sithokhele lokunjani safika ngangezo safika ngangezo sahamba samba naye udokotela safika hayi ke uyabona ke mfana mawusuthi isilo sathokoza sathi kuzoba i-pre-coronation ngeke ngikuvumele mfana udlalele kwisilo ke enye iligi mfana awukwazi nje ukuthatha igama lesilo uzokuthi waya khona eskemeni esinje ufake lesilo ngeke ngisavuma bafethu ningadinwa sengidinwa ukuthi ufake igama lesilo kule scam sakhe sengicela nje ukuyivala le phone ngeke ngivume leyo nto leyo ngeke ngivume leyo njengamanje ngeke ngivume leyo nto yabo isono ukuthi isilo sithanda abantu mawufika uzoqhawula siyakwazi ukuqhawula yabo so manje ukuthi sithanda abantu sekumele manje eskemini bese bezofaka kalula futhi lento yabiyajwayela nje awukwazi ukuvele entweni nje ufake igama lesilo noma sekuqulwa amacala uzofaka igama lesilo kahle kahle sekunorongo khona la igama lesilo nje siyahlonishwa beningakhuluma noma yini ngesilo ngenkathi kungakacaci ukuthi kwenzakalani nje wasekucacile nje you guys you need to be very careful mawuthi igama lesilo ngoba sesivunywa emhlabeni savunywa emazulwini cha isuka kude le ndaba sengivala yabo nakho kunye ngiyabonga mfethu ngefoni yakho wathi ngiboleke yona ngizokhuluma nginikwe le ngizokhuluma kokugcina nginikelwe ngoze ngikhulume nini futhi ngizokhuluma ngelanga engizobe sengigcotshwa ngalo ukuba ingqwele yabo ngigcotshwa nini ukuba ingqwele ngiyogcotshwa ngomhla ka-30 September ngo-8 la ngiyobe ngikhuluma khona ngithi umfuka amakhanda madoda inyoke namakhanda amabili elithathe kusasana ngiyobe ngithi ngathini mina
bathini bona kunjani makunje ngiyokwenza nini lokho ngiyokwenza Aw suka yini madoda hayi cha anginawo amaningi nina nonke nomakhandakhanda nawe ungawutholi umakhandakhanda ngiyakuthembisa ngeke mina ngilunga ithi letha o 400,000 ngizokusiza lotha o 200,000 letha o 100,000 ngoba once umuntu wafuna imali eyo o 100 o 50 kuyaphezulu iscam leso ngathi ngibatshela abantu ngithi bafethu bengafuni ukungikhola ngithi mina ngiyakutshela ayikho into ekuthiwa isigubhu esikwazi ukulanda imali ucebe abanye bangichuka abanye basho ukushaya ngathi mawuthi unenkinga ngicela uxhumane nami ngikuprovele leyo nto ukuthi uscam abantu ngesigubhu bangithuka abaningi kodwa ngicathi after lesimo kade zonke inyanga zegubhu ihlangene ndawonye zahlulwa ukuthi lezi igubhu zawo zitshela inyanga ukuthi ihamba kanjani igubhu ngoba phela inyanga zegubhu lezi kahle singasho ukuthi hosigujana singasho hosigujana laba ngoba inyanga zegubhu lezi madoda igubhu zabo bonke azikwazanga ukunqoba ukubakhanyisela ukuthi nizoqhaphazeka la ngoba nangimina manje sekubhlungu ngempela mangibona uDr Khehlelezi ekhala kanje angifuni ukuqamba mama abaningi balindele ukuthi ngizosizakala ngijabule akujabuleki ngoba yindaba ngiyabona ukuthi akazenzanga wenziwe ukungazi Nkosi yami hayi ukuthi wenze ngamabomu kulento angiphiki mayisesebenza abantu indlela yakhe usuke azi wenzani kodwa niyabona kule ngeke mina ngimzonde yabo ngeke ngimzonde mina ngalesimo uyabo nawe ingane yakho bengabe uyitshela ukuthi nje ingakulaleli uyawugcina sekulithathile uswazi walifaka nami ngiyavuma ngigcine sengibafaka uswazi cha ngibafakela uswazi afuqa amanga yabo awekho amagama engababizanga ngawo namathe uqina bengifaka uswazi ngoba bafana nezingane zami kodwa njengoba sekunje angengiqama kubhlungu ngoba ngangalindele ukuthi ngelinye ilanga kuyobukaniseka kanje phambi kwabantu bafethu kodwa njengamanje uyabona indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle njengamanje naye akazi kwenzakaleni naye uqhashaziwe yabo awucabange ekhaya mangabe kukhala ubaba wakho kukhala ingane kukhala intombi kamfweni ukukhala umfweni sekhala wonke umuntu ekhaya kanti ubani ozoma abe indoda lana kukhala abantu kukhala inyanga kanti ubani kusasa ozovuka aye komunye athi hayi ngiyakusiza ngento enzeke izolo asilungise kanje ubani ngoba kukhala konke ulayini manje siyovula amacala akumnandi ukubona inyanga iyovula icala yini kwenzekeni ngifrodiwe awazohleka amaphoyisa pho ayahlekana yini ngifrodiwe mina ngam-advisor futhi uKhehlelezi ngoba ngilayithile angayi kovula icala yena angayi kovula icala ngiya-advisor ungayi ngoba once koba le case number awucabange sekuqula icala ubani wena Dr Khehlelezi uze ngani lo wasfroda uyini umsebenzi wakho ngiyinyanga ufrode ubani umfana omncane mfethu still liyonto iyakwehlisa mina bengathi mfethu asitheni alehlanga lingehlanga uKingbhaka kade shilo nenza iphutha nangangilalela uyabona okwesibili ngicela ngabashayi labo bantu labo ngabashayi badedeleni manje bephephile nibayeke baye enganeni zabo okwesithathu musana ukuthi nithi kubantu abayeke spa beyofuna imali abathenga amathikithi ayikho into enjalo musana namanje nisahlomekisa abantu nisathi abaye nethikithi athi ngilanda imali yami mfethu maseliphumile ithikithi liphumile akubona abantu base lapha ko pro ticket nakuphi abenzeni abenze bafethu ngicela ningahlohla abantu ukuthi abayofuna ngoba niyazi ukuthi ayikho lento iyekeni lento manje iyekeni kodwa emva kwalento into ebalekile kumele baphume nayo akube nesifundo izinyanga ezisifundile emvakalelo na into esibalekile manje akusekona ukuqula amacala akusekona ukuthi niyabonaka akusekona ukuthi umehluko ukuthi wena nyanga ufundeni wena mlandeli waleyo nyanga ufundeni uyabona wena umuntu osikemekile ufundeni wena umuntu ongilalelile ngikukhuza ufundeni wena kodwa wonke umuntu akube khona ilesson out of this aphuma nayo angabe kusasetshenziswa manje udlame angasetshenziswa manje
impi angasetshenziswa manje iforce. Nami ngisebenzisile iforce ngikhuluma ngiyavuma ngoba nami ngigcine ngisho ngithi hayi ngiyabhayizwa nani namanje ngisasho ngithi ngoba bekuhlangene izinyanga zegubhu lapha ya vele iqiniso segubhu ziyanyanga. Yabo njengoba kwelezo gubhu obani osigujana ke akuyona inhlamba into ehambisana nesigubhu naso yabona. Yabo nami ungasho nje ngifaka isigqoko uthi hawu siqokwana yabo nami nje kusiqokwana yabo yabo hayi kodwa ukuthi it's an insult kodwa ayenzeka mnandi lento kungabe kusashawana abantu makuhlekwana manje ahlekwane lokhu okuhealthy manje ungahlekwana lokho kuthiwa siyakushaya sikwenza ukuthi into ebaluleke nayo yonke into isifundo. Uma uyingane ukhulela ekhaya walingeka wagcina wathola umntwana yakuphoxa indoda ekutholisa umntwana akusabalekile ushawe ungamatshe ulahlwe kini into esibalekile kuwena othola umntwana ufundeni ngokungabahlonipha abazali yabona kodwa abazali sekumeleni ngoba isikhona ingane nacala sekumele bakumukele manje nake kodwa at least khona isifundo osusifundile ngoba ngesikwazi ukuphila kwicountry umuntu ozofesane nje alwe ekuqaleni aze alwe ngoba sekuyiwa kuvala uyabona njengamanje yonke into must go back to work ngiyagcotshwa officially mase ngigcotshwa angichomela umuntu angenzela umuntu ngizobe ngimukela amandla nje asemazulwini ngenhlanhla amandla asemazulwini bemukelwa awayifuni into enomsindo ngoba ekugcineni bonke labantu abala emhlabeni imina okwazi ukubona inkinga zabo nezingaphansi konyawo imina futhi ozobalwela abakupolitiki nini kupolitiki ngizonilwela mase ngiyacela ke bandla labantu laba abasebenza eindaweni zomthetho ngicela niqaphele kubantu abaka NPA nabantu abakuma Hawks nabantu abanjani nabantu abakwithi intelligence njengoba ziya kwipolitiki manje kunobugebengu obukhona ukuthi kuvele kusuke nje umuntu akufonele ngeprivate number athi kunento yakhe ayiphethe icala enzima kabi ukuze alipolice icala khipha imali ngicela ungavumi ukukhipha imali ngoba umuntu ethi khona icala elikulandelayo so njengoba ustendile la ustendela khona or usupporta lo muntu omsupportayo withdraw ngoba kunecala uzoboshwa bese uyasabseka nawe ungavuma ukusabseka ba mawuthanda mawufonelwa ufika kumina sibheke spiritual ukuthi ngempela leyo nto ikhona yini ngoba manje njengoba ziya le kulelo khuzana kule ngqungquthela ezoba khona le ngolokhuzana le iyokukhetha ukuthi kahle kahle njengoba bebekiwa abaholi kanje kuhanjwa nobani uyabona buningi ubugebengu obuzokwenziwa kakhulukazi laba abathi baphethe into zomthetho abazobe nje befona bethi hayi sibani khonto esiphethe yakho nabo bagadile ukuthi ubani uhamba nobani mawusupport usibani yabo ngeke ngisababisa amagama ngoba sekuthight manje mawusupport usibani bazokulandela bakusabisa support usibani bakusabisa so wena ungathi awusamsupport ubani omsupportayo ngoba ususatshiswe ngokuthi khona amacala asemva kwakho ungayenzi lo mistake bethi umuntu khona amacala asemva kwakho omtshela uthi lalela ke le mali oyifunayo kulungile ngizokunika kodwa ngicela uqala ungitshela ukuthi icase emayelana nani ukuze ngirelate mangabe ubona ukwenza isilima thatha inamba yami 0798130260 ngiyobe ungifonele mawuthanda kodwa ngiyokucela mayinjalo uze sigodlweni khona siyoyibheka kune fee eyakhona esigodlweni so ngikutshele nje straight ukuthi hayi la kunje la kunje ihamba kanjalo lento kubalekile bafethu ukuthi sibonane vele mina umsebenzi wami akona ukudila lento ezincane ukudila nezinto ngempela serious ezilimaza umuntu very serious uyabona ke weight yalento ebiyenzeka le scam besisikulu le scam into enjena ke mina engiyisebenzayo angidlali mina ngisebenza izinto zakapolitiki lezi ezinkulu ngempela uyabona ezimpi lezi ukuthi ngempela umuntu bayibotha umvimbelo endleleni afise nokushaya istroke afise nokuthenga inkabi zikudubula ngisebenza leyo nto ke mina ukuthi wazi ukuthi ubani ofuna ukushaya istroke ubani ofuna ukudubula ube aware njengoba bengathi nginaletha lo mcimbi ukuthi ngeke uzube khona la bothi mase bebonile iscam bese befuna ukwenzele wall mase bewenzele wall kuphinde kube nesiphithiphithi yabo mawusemsebenzini bayaqhaphaza emsebenzini bayakuvala ulwane nabaphathi funa izikumina sibheke ukuthi yini imbangela yalento lekwenza ulweni nabaphathi kodwa indaba ezimnandi umakhanda ukhaviwe ukuthi while wena usalwa nezimali seziphelile uskemiwe emalini abanye balaba abavela la abakuskemile ngoba inqwabe vela eskem abantu uyabo uskemiwe emalini manje
awunamali zama nje imali kamakhandakhanda ngizofana nommeli wakho ngizokumela yonke into uzoyinqoba kodwa ukhumbule mawunomakhandakhanda kubalekile ukuthi uye olwandle mawuthi ufike wenzeni olwandle ngizokutshela kodwa uphatha imali emhlophe bengabe uyolwandle uphatha umakhandakhanda uyolwandle elwandle ila khona izidalwa zakho ezinzima kakhulu uyabo manje ngekho ulwandle iye edamini manje ngekho idamu iye emfuleni ohambayo mawungekho umfula iya entabeni manje ngekho intaba ungawuthenga umakhandakhanda mazi ingekho zonke lezi zinto ungawuthengi ungezi nemali yakho ngoba mazi ingekho lezi zinto ezikhona ngeke ngikwazi ukukusiza ngomakhandakhanda mawuza kumina usungafika lesigodlweni ngikusize ngenye indlela mawukuthi zokazi kodwa bengabe izikhona lezi zinto hawu u6000 wakho nje uzowa ne free into emnanga makhandakhanda uphinde futhi wenzeni uphinde futhi uactivate idlozi lakho phela emhlabeni asidalela ukuhlola bafethu masikhuluma iqiniso asibeni honest emhlabeni asidalela ukuhlola sidalelweni ukuthi idalwa zethu zifike kuthina zisikhombisa indlela zifike kunina zinikhombisa indlela kodwa ngeenkinga zabathakathi ngeenkinga zalemhlabeni ngeenkinga zezimpi zomndeni ligcina idlozi lenzani ligcina idlozi livalwa ligcina livalwa mase livaliwe sekuthwetshuliwe asisakwazi ukuza wena lizokusiza idlozi lakho elinye lishintsho lithwetshule lenziwe isilwane bengabe seliza kuwena liza kuwena kanti liyisilwane lento engisho ngiyayazi ngicela bandla lani ikhona ni understand ngiyayazi thothi ngempela wena uyamemeza umuntu wakini bengabe umenzela umsebenzi afike kodwa mayifikile uzofika njengesilwane after lo msebenzi uzoshayisa zonke imoto ngoba ufike njengesilwane yena akayiboni ukuthi uyisilwane yena uyabona akayiboni uyisilwane ngoba uyilesilwane esingakahlangani nezinye isilwane umuntu ubona ukuthi uyisilwane bese ehlangane nezinye waze wathunywa noma ethunyiwe kuyadepend ukuthi uthwetshulwe nini besanda kuthwetshulwa kuyenzeka athunywe nezinye alandele iphunga lazo uma ngabe sebefika laba yoganga khona bezilwane noma laba yohlukumeza khona bagange mase kubuyelwe esigodlweni ngokuthi lona usasanda kuthwetshulwa akakajwayeli akakakwazi ukuthola iphunga loza kwabo bavele badukelana uma ngabe bedukelana akasakwazi ukubathola laba ekade yogangana laba esethwetshuliwe ngoba akasazi ukuthi uzoyapi sebedukelene yini azoyenza uzovele aye emndenini wakhe umphuphe kodwa ethuli umphuphe uthuli indaba akasazi ngoba akasiboni isigodlo asetshenzwe kusona waqedwa washiwa lapha engakaqedwa kahle uya manje useya emndenini wakhe ufika uyathula noma afike emndenini wakhe mhlawumbe ufike emndenini kade besanda ukumfaka isipikili samanzi ukhakhayi avela afike emndenini liyehla igazi nyambona ugcwele igazi lithi igazi lisho ukuthini usasanda ukufakwa isipikili igazi lomuntu wakini bengabe fika ephuphweni alisho ukuthi wafa ngengozi lisho ukuthi usamusha usasanda kufakwa isipikili wena ufuna usizo lokuthi mukhiphe lesipikili kodwa because ngeke nikwazi ukucommunicate ngizogcina uyishiye kanjalo leyo nto sikuleyo level thina bafowethu asikho levelini yokuthukana nezinyanga ekula nezinyanga kodwa makucaca ukuthi azibone ziyogaxelisa abantu nginelungelo lokwenza noma yini ukuvikela abantu. Thank you very much. Bengithi anginarete leyo ngizocela bonke ke abanomakhandakhanda nawo othandayo sobe sisebenza indaba zamakhandakhanda ke ngo12 namhlanje la ngizobe khona ke ngobe sengisenzile ngisho isikaphu ke lesi sila babonile abantu abaningi khona isikaphu kuyasetshenzwa manje isikaphu siba umhlabelo lo makhandakhanda uphethe lapha into emnandi alikho ilanga okuthiwa uphuphe kambi umakhandakhanda ukuphuphisile ayikho ingqinamba okuthiwa imele ngoba unomakhandakhanda njengoba ngisho kanje isinqumo engishoyo asijiwa ekuthiwa bekukhona ingqinamba bengizokutshela ngithi hayi umakhandakhanda uzohamba hambe udinga u1 no2 no3 kodwa ngoba uclean owasemanzini yikho mawuthola kumele uye emanzini uyobika edalweni esemanzini uye yabo uthi ubika futhi ubudlalisa ucleaner emanzini bayawazika abaningi abawuthenga unjani uyabo. Thank you very much kuleyo ndawo nginithanda njengayizolo ngo12 siyahlangana bye bye. Thank you very much.